injalo indlela kaNkulunkulu wasekuphakameni, injalo indlela yalomntana loluhambe esiphuthene ngalo namhlanje. Isethembiso sasethenjiswa emzini wasekuphakameni ngalolu hambo. Labo-ke uNkulunkulu abakhethile lapha phakathi kwethu basithatha isiphambano basithwala emahlombe. Indlela enzima esihambayo, indlela umkhondo omncinyane. Wena ungacabanga ukuthi uyayibona kanti awuyiboni. Kodwa wonke umuntu ucabanga ukuthi uhamba ngayo emhlabeni ombethe ingubo emhlophe. Kodwa akunjalo. Ningayesabi imiyalo kaNkulunkulu kaShembe. Inzima yona iphelisa amandla njengoba usibona silapha nje sizofeza wona. Ngoba manje indlela sesihamba ngokwethu, uNkulunkulu uyakusilahla. Abayiphulayo lemithetho uNkulunkulu uyabalahla. Siqonda ukuthi kusho ukuthini ukuba yiNazaretha, yini ukuba yiNazaretha. Ungabi yiNazaretha ngomlomo. Ukuba yiNazaretha ngezenzo. Uyigcine imiyalo kaNkulunkulu ukuze neminikelo yakho ayemukele, nemthandazo yakho ayizwe. Indlela engahanjwa yihlakaniphi, indlela ehanjwa yilihimi. uNkulunkulu naye uzamkhethe nje uShembe ngoba wayengahlakaniphile, wayengafundile. uNkulunkulu akayivezi kwabaziyo, akayivezi ezifundisweni. Bambelelani maNazaretha. Mase kunje kusuke sekulungile. Mase kunjena ungabusakhala, isuke isisendleleni impela inqola kaNkulunkulu. Thina sijabule ngaphakathi namhlanje. Ngoba ngilapha nje ngijabule kabi. Ngoba isiyayiveza le ndlela ukuthi inomnikaziyo. Ithi uNkulunkulu wasekuphakameni uma ekhuluma emzini wasekuphakameni. Uthi maNazaretha kuza isikhathi esinzima senkokhelo. Kuyoba nesifo esiyosefa ngisho uflawa. Ilapho-ke sikhona maNazaretha. Uma isifo sasezulwini sesisefa singakhali, uthandaze wena ubambelele nangamazinyo ukuthi nawe ungagcini sikusefile. Ngoba sekunezinkulumo eziningi zabantu abazenzayo njalo uma kufanele bayokhonza uNkulunkulu babeke zona. Abanye sebebethi bayagula. Asikwazi kuphakameni lokho. Thina umuntu ogulayo sazi eza kuShembe afika ahlala emzini kaShembe alinda athandaze bese yasinda. Asimazi umuntu ogulayo engalele esibhedlela ehlele ekhaya. Umuntu oselele esibhedlela uyena esingayizwa indaba yakhe. Kodwa hayi umuntu ohambayo owehlenyuka emzini wakhe bese ethi uyagula ingakho engezile emhlanganweni. Uyawusindaphi? Kuzokuthatha lokhu kugula. Kuzokuqoba. Uma lingasekho ithemba lokuthi njengoba ngigula nje angihambe ngiyohlala emzini kaShembe ngithandaze ngilinde ngizawusinda. Sekwa imithi yodokotela, amaphilisi yodokotela, uzokuthatha uNkulunkulu. Asikwazi ukwakha uNazaretha okusha namhlanje maNazaretha. Yini indlela ileyo uShembe asifundisa yona? Yini indlela? Ngeke sakhe indlela ezintsha namhlanje. Kodwa wonke amaNazaretha kuzo zonke inhlangothi ayihamba ngokwawo le ndlela. Lokho okubonayo namhlanje emzini waseGinyizini khona kanye uNkulunkulu akukhethile. Lokho okubonile ekhangela ikhona uNkulunkulu ayikumisile. NangoJulayi kuzoba njalo. NangoOkthoba kuyoba njalo. Ngakho kasithokoze thina uNkulunkulu asasigcinile bese simcela ukuthi asidonse ngezibopho zakhe zothando. Ngoba ukukholwa maNazaretha akukhona okwethu. Elinye iphutha esesilenze lelo
uyucabanga ukuthi wena mina ngiyakholwa. Ungakuthatha apho ukukholwa wena uShembe engakuphanga ukukholwa. Mbona bewabevuka njengoba bakholwa ngokwabo. uShembe kuphi ukukholwa. Uma uguqa uthandaza manje mcele ukuthi ngicela kuvume wena Nkosi ukuthi ngikulandele. Ngoba kukhona okwakho lokho okwenzayo. Uma usuthatha lokho okwenzayo usuthi okwakho, uNkulunkulu uyaflathela kuwena. Uyahlupha-ke umuntu angaze ngabona uShembe mengasekho kuyena. Kodwa siyakubona thina. Ngoba ngeke uyibone phela kulokhu khamba. Ngoba ithi Inkosi ilanga akekho umuntu okholwa ngokwakhe. Namhlanje kunjena nje eNazaretheni ngoba amaNazaretha akholwa ngokwawo. Kodwa umnikazi wethu emzini wasePhakameni uthi akekho umuntu onokukholwa kwakhe. Ukukholwa kwakho okwabanye abantu ohamba nabo ekukholweni. Uma sithi asisakuboni, noNkulunkulu usuke engasakuboni. Uma sithi sibanibani ukuphi, noNkulunkulu usuke esesho njalo. Ithina esimelene emhlabeni sikubuza nje ngoba usesithumile ukuthi ake nimbuze lo mntwana ukuthi yini la yenzayo bese uba yigagu wena. Bese uba yigaga ubone ukuthi uShembe lo sekhuluma. Angazi-ke noma nina niyakhuluma yini nabo. Ayikho into enhle njengalolu hambo lwasePhakameni. Ngoba akukho okusha esikwenzayo. Akukho esikwakhayo njengoba silana nje sesizohlangana sakho ukuthi sizobe sikuphi ngenyanga ezayo senzani, cha akukho. Kodwa konke simiselwe khona kunekhalenda. Okwaziyo uhamba uyohlala ekhaya uyibheke wena ngobuthaka bakho bamandla akho ngokwesimo sezimali. Uyibheke uhlele ekhaya endlini yakho uthi ngomhla othile kuyobe kwenziwa into ethile ebandleni. Ngomhla othile kuyobe kusendaweni ethile ngosuku oluthile kube bese uyaqala uyayilungiselela. Uma kuyilungiselela kuzawuthatha ukuthi ma udla inyama izinsuku ezintathu emzini wakho uzawuyidla izinsuku ezimbili, kufanele kube njalo. Ngoba uhambo lomphefumulo. Ngoba kumele wena uye phambi kaNkulunkulu uyoyiveza ngezikhathi ayimisile uyothi Nkosi ngisekhona. Ngoba ma ungasaphumeleli ukwenze njalo usungasekho phambi kaNkulunkulu. Yingakho athi bebabili bebathathu uma behlangene ngegama lami ngiyawuba khona. Thina sibaningi kakhulu-ke la. Singaphezulu kwabathathu. Yingakho umuntu ethokoza ma uNkulunkulu esiphe lithuba ngoba siphelele njengoba silapha phambi kaShembe. Akukho kushodayo. Nezono zethu namacala ethu njengoba silapha nje sizogeza khona, sizawucela into ethelele. Asijule maNazaretha, isikhathi esibhekene naso emhlabeni sinzima. Ngihlale ngisho lento ngithi njengoba siyamaqembu amane nje, linye kodwa kuyilona elihamba ngendlela kaNkulunkulu. Amathatha senze okwawo ukuthi lona liphi kangilazi. Ngeke ngithi leli ngoba uyikhethi uNkulunkulu awuyikhetheli. Angilazi sekuyosebesha imisebenzi. Imisebenzi siyokhuluma ukuthi njengoba ekhona phakathi kwethu sonke namhlanje ezenkonzweni yeSabatha uzawutholani kuthina sonke. Uma efika la ekhaya yini ayitholile. Medlule yakwabanye ufike kwenziwani, eyakwabanye ufike kwenziwani. Ekugcineni uyawukhetha labo okusuka ekungeneni kwabo mabengene eSabatheni abayiphathe ngendlela nangemfundiso abanikeza yona. Ukhona umkhuba engingazi mhlawumbe usuyaqhela yini. Uma kuzongena inkonzo yeSabatha safundisa ukuthi ngokwarathu kuyamenyezwa. Namhlanje kumenyezwe ngasikhathi sini. Kumenyezwe ngasikhathi sini? Kanjani singakuzwanga thina esingapha?
Phela ngibuza ngoba sikuzwana. Yini sihlale sizwa ngezinye insuku? Kuyamenyezwa ngco. Angazi noma uyalizwa yini umyalelo. Kuyamenyezwa kukhulunywa. Angikholwa ukuthi ungamemeza umuzi ongaka singakuzwa. Kube khona indawo emadokodeni la ongeziwa khona kwenye indawo uzini. Angazi noma indawo ememeza kuzona niyayishintsha yini. Ngoba uphuma ume phakathi nomuzi bese uyamemeza. Kuyamenyezwa kodwa ngco. Kumenyezwa kathathu. Ayikho maNazaretha into esize ngayo lana. Akukhona kunye esihlangene ngakho. Sihlangene ngemiyalo kaShem. Uma esememezile sonke thina esisegcekeni uma esedile ukumemeza siye senze njani? Kwenziwa njalo. Nathi sisendlini uhambeni uzwakala. Bese kungabi khona okunye ukukhuluma kuba khona egcekeni. Mase kumenyeziwa isekho enye ingxoxo ebakhona egcekeni. Ayisekho enye ingxoxo ebakhona egcekeni uma sekumenyeziwe kuyathula bese kungabe kusakhulunywa egcekeni. Ngoba bese sivele sesigqokile silinde ukuthi amemeze. Asigqoki mememeza. Sifundisa kanjalo uShem. Usuke ngamemezela ukuthi asigqoke. Siqala ukugqoka amazithi yaphasi siqale sigqoke. Ngoba silungiselela ukuya enkonzweni ezoqala ngo-2:15. Uma sememeza usuke sememeza ingilosi ukuthi zehle zingene emzini oyingcwele. Akusekho okunye ukukhuluma okuzakwenziwa egcekeni. Isabatha ke lilapha. Libe liqale ngoLwesihlanu ntambama uma kwenziwa umthandazo ka6. Kodwa ngosuku lweSabatha yilokho okwenziwayo. Ngethi sekumenyezwa isonto sibuye sizwe umuntu ekhuluma egcekeni. Futhi engakhulumi nokuthi ukhulumela phansi ememeza. Ayenziwa leyo nto emzini wasephakameni. Izinto ezinjalo ziyamcunula uNkulunkulu. Uthi uzongena lana uNkulunkulu usecunukile ngawo. Iyahlonishwa le ndlela maNazaretha. Inkolo lena emhloniphayo uNkulunkulu. Lezi zinto esikhuluma ngazo uma kumenyezwa emhlabeni nasezulwini. Asibuhloniphi uNazaretha, asibusabi uNazaretha. Njoba ngithe ake niyibuze nonke nabafowenu eningezwani nabo. Zibuzeni ngalomthandazo awenze entabeni. Uthi Nkosi njengoba usuzangithatha ngicelela labantwana bakho. Ngicela bangahlakazeki, bangahlukani. Bahambe njengamanzi. Ngabe sihamba njengawo yini? Uma singahambi njengawo yibuphi ubungcwele? Ikuphi ukuthokoza lapha ekhona? Ukhona yini umzali ongathokoza ngengane engayigcini imithetho yakhe? Uma singasakwazi ukuzomdumisa uShembe, sekukhonza imisebenzi yethu, sesikhonze imizi yethu neyinkomo zethu, sesigula sihlale emakhaya, singaguli-ke siye ezibhedlela, sigule sihlale emakhaya. Size singakhali ekugcineni maNazaretha. Akuphela ukudlala ngomsebenzi kaNkulunkulu phakathi kwethu. Sihlangene ngokugcina imithetho kaNkulunkulu. Le mithetho waqala wasilobela yona ngenceku yakhe uMose. Yabehlula abantwana bakaIsrayeli. Waphinda wasithumelela uShembe ukuthi azoyivuselela le mithetho. Namhlanje uShembe siyamhlubuka. Ngendlela esikholwa ngayo siyamhlubuka, ngendlela esikhonza ngayo, ngendlela esisonta ngayo siyahlubuka kuShembe. Kungabi indaba zalutho. Namhlanje sihlangene ngenyanga yokukhumbula umqalo walolu wami. Uma sinje ngabe senza